malini? Ilange bethu How much uzayakha. did you take? Iphi? Nithathe malini? Ilange How much did you bezayakha. take? Uyadika muhlali. Nithathe kanjani manje? How did you take it? Sithathe ngani? Uyadika. Thathe. Uyadika muhlali. Sithathile. Nithathe kanjani? How did you take it? Nithathe nini? When did you take it? NgoJuly. Ya. Nithathe malini? Manje beyikleyimile. Esizokha indlu kwakho. Okay. Nayithatha. Oh, you took it. Sayifaka inaliti. Nayifaka. Sayifaka ethine. Nayifaka ntoni? Inaliti sayifaka ethine. Nayifaka ethini? Ya. Nayifaka inaliti. Ya. With the needles. Ngoba sayembela. Nagqiba nenza njani? Sayembela samva sayivala. Nayivala. Imali akasoze aphinda ayibone. Nezo imali zenu basenzana awuyiboni imali. Abanye ngabe sebakude. Some of you Izinto zihamba kancane. Khona othatha imali yakho There's someone who took your money. wayifaka inaliti, They put the needles. wayifaka ethineni. Then they put it in the teeth. Abanye imali zabo zisemathuneni. This coming Sunday Late hours yakuyo. kunento engizokwenzela yona. Imali esemathuneni The monies that are in the tomb, sizozibuyisa ngegama likaJesu. we will bring them back in the name of Jesus.